Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela unjabulo wamkhonazi ngime lapha nomfo waphephe libomvu bathi abanye umlabalaba uJesu waceza mfowethu sekubingelela. Siyabingelela nathi wemfowethu kuyaphila nani? Sikhona njani? Hayi ngabe usuzwile impilo isidudla lakithi. Mfowethu siku album listening session kaXola eStyle Entertainment. Mhlawumbe usichazela ukuthi ukuzwana kwakho noXola ngoba ngibonile khona ingoma enenzile naye etha ulutho ufike kanjani ukuze kufinyelele lapho khona njengamanje. Mase ngamaciko siyazana wethu andinamagalelo eciko noma kuthiwa mhlawumbe awazoyizinikeza isikhathi noma mhlawumbe awulazi kodwa uqala kwalo phimisa amagama noma ukuqala kwalo kumemeza ngephimbo lalo kukhona something eyayenza ke kuwe engingasho ukuthi mhlawumbe uyena umuntu futhi okwazile ukulalela umsebenzi wami wawuthanda kakhulu wazitshela ukuthi kuna something engifuna ukuyenza nomlabalaba mina bengazitshela ukuthi mhlawumbe ngingakhona ukuthola isikhathi sokusebenza naye but ngokuthi yena uthandile umsebenzi wami and safike sasebenza ngayenza futhi lento abeyifuna. Umlabalaba siyazi ukuthi before efike emculweni kuMaskandi wake wenza olunye uhlobo lomculo yikho yini mhlawumbe okwenze wabalula ukuthi ukwazi ukusebenza nomlabalaba ongaculi usebenza noStallion ongaculi kuMaskandi but okwenye ijele. Ngicabanga ukuthi nakho lokho kuyikhona okungenzile ukuthi ngagcina ngikwazi ukusebenza ngoba kunzima ukuqala into mhlawumbe usukhulile usumdala uthi ungenza into efana nale. Angisho ukuthi mhlawumbe abanye abantu abakwazi ukukwenza kodwa lokho kuyaye kukunikeze i-challenge enkulu kakhulu ngoba umculo yebona siyawenza but kwamanye ama-genre akukho lula ukuthi ungangena khona so ngicabanga ukuthi mhlawumbe lokho kungikhulisa kwami noma mhlawumbe from ekuqaleni ngakwazi ukwenza umculo ofana nalo nomunye kohlukile so ikona okungiqeqeshile ukuthi kungabi nzima kangako ngaleyo ndlela ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi mfowethu ufuna sisebenze kanje okay it's fine asisebenze ngaleyo ndlela leyo. Mfowethu iphumile album izethembiso idla abantu bayakhala ngapha nangapha mhlambe isikhathi osithathile ukuyenza le album nomuzo obungaphakathi kuwo mawikhipha uzuselecta nezingoma ezizophuma mhlambe ukwenze kanjani ngoba ngiyazi ukuthi umlabalaba ziningoma nazo emshinini kodwa ukhetheleza ikhethile. Mina ngiyayikhuluma nenhliziyo zabantu yize noma bengekicela eduze kwami kodwa ngiyayinguthatha umqondo wami ngubeke phambi kwabantu ukuthi makuthiwa mina sengiyakwazi ukuthi ngibanikeze lo msebenzi abawulindele abantu bazokhona ukujabulela so ngiyayikhuluma nenhliziyo zabo ngiwathathe ngokomqondo ngibabeke emqondweni ukuthi yazi mangingenza u1 no2 no3 bazokhona ukuthi bawujabulele leyo nto leyo so ngisho ukuthi lokho ukwenza kanjalo kuye kunginikeze nami ukuthi ithemba nokuthi bazokhona ukuthi bajabule nanokuthi ke ngiyahlala nginikeze isikhathi manje ngawukhipha umsebenzi mina ukukhipha kwami umsebenzi ngiyaphuma kuwo ngoba ngisuke ngenze ngakho konke okusemandla ukuthi ngiwenzisise so uma ngiwenzisisa angiyengasakubona okunye ongaphambili engakwenza emva kwale album uyabo bese ngikhohlwa ngiyenze bese ngiyakhohlwa bese ngithi ngoba sengikhiphile ake ngiqala okunye okusha njengamanje sengibakwazi ukuthi ngibahambele phambili ngokomqondo ukuthi okay sengiwenzile lokho ngabanikeza mhlawumbe ezinye ingoma ezithize ezikwazi ukuthi zifike kube zithola indawo kodwa njengamanje ngoba kufanele ngenze umunye umsebenzi kupho okunye okusha engakwenza. Mfowethu uphumile umsebenzi wakho omusha wa 2026 umuntu olandela umlabalaba ngalindelani kuye ukusukela manje uya phambili. Kuningi ke mhlawumbe nami engikhulile kukho umsebenzi uphumile noma mhlawumbe esisawuqala ukwenza kuningi okunye ngikufisayo ukwenzela abantu abathanda umculo kungewona uMaskandi kuphela ngoba ngicabanga ukuthi abantu bakhombisa uthando olukhulu kakhulu futhi sengathi bengaqhubeka kuningi okunye futhi engikufundile kwabanye oza kwethu abakhona emculweni ukuthi benzele abathandi bomculo ama-show benzele amathawa izinto ezifana nalezo nami ngiyafisa ngiseyinhlelweni zakho lokho ukuthi ngibenzele izinto ezifana nalezo mina ke vele ngiyashayela ke lezi zinto zeyiginqina nani kukhona something kodwa engifisa ukubenzela bona engifisa ukubenzela khona ngicabanga ukuthi bazokujabulela kakhulu ngiyafisa ukuthi kube yimi oqala umculo kaMaskandi ongenza leyo nto leyo. Mfowethu ku-album yakho ngicabanga ukuthi ama-artist wafeaturishile umzukulu noSamuel Ncwane ukwazi kanjani mhlawumbe ukuthi nanoma uyibona igenre yaMaskandi ukuthi iya-evolve mhlawumbe sebekuza ngoMaskandi uphinki kulezi insuku wena still ukwazi ukugxila kulo Maskandi umlabalaba esamazi nawe emculweni ungakhethi futhi abaculi abangaqhelile kakhulu ngoba umzukulu ngiyakho umuntu wasebenza naye ku-album yakhe yokuqala mangaphosisi ukwenza kanjani lokho ukuthi usticke kule agenda but still ube relevant ukuze kube manje. Mhlambe ngakubeka ukukhula noma mhlambe mawusukwenzile uyayufisa ukuthi ngifuna ukwenza into entsha ngaso sonke isikhathi okwayizolo angifuni ukuthi kufane nokwanamhlanje ngoba
once wayibamba lapho into ukuthi okwanamhlanje yebo sengikwenzile kodwa kusasa ngifuna ukuthi mhlambe kube nokuthize noma mhlambe kube nokunye okwehlukile kunalokho ebengikwenzile ngaba ngithi lokho kuyaye kwakhanda umehluko kimi ngoba abaculi ngisebenzile nabo abafana nomzukulu nedi noma mhlambe kokunye sengiyivezile kumina ukuthi njengomlabalaba mina umculo okumina noma oyistyle sami ngokwehluka nje okuncane lokho nalokho ngase ngithi ukuze leso style sami kube khona okunye ngiedayo angisebenzisane nabanye abantu engizokhona ukuthi nabo baphinde benze okunye okwehlukile ngoba ukufeature umuntu not like ukuthi ngoba mhlawumbe ubone etrenda beke ngithathe ngibeke kule side not mina ngimthatha umuntu otrendayo noma mhlawumbe umuntu osephezulu ngiyaye ngibheke ukuthi kule ngoma engifuna ukumfaka kuyona imiphi indlela engifuna ukusebenzisana nayo ngayo ukuyena ngicabanga ukuthi lokho kuyaye kukwenza umehluko ngoba mayefika kimi angisho ukuthi mfowethu hayi bona ukuthi ungena kanjani engomeni mina ngeke ngimtshele ukuthi yazi ngithanda wenze into ethize la nala futhi sivalelisa umlabalaba siyazi ukuthi une studio umuntu mhlawumbe ofisa uzosebenza studio samlabalaba esebenze naye uthola kanjani ungawusichazela okwe studio mfethu ngicabanga ukuthi mhlawumbe mabangakhona ukuthi bangene epagini lami umlabalaba studio lapha ku Facebook ngicabanga ukuthi information eningi bazokhona ukuthi bayithola lapha ukuthi studio sisebenza kanjani ngicabanga ukuthi nama number bazokhona ukuthi bawathole lapho bafone kodwa bangafoni mfethu yabona ekseni mfethu sisalele and studio sizivama ukusebenza ngo10 until 6 ntambama so isona sikhathi lesa singasijabulela ukuthi abantu bengafona ngaso not ukuthi mhlawumbe umuntu afone ngo10 ebusuku noma ngo7 ebusuku because ngaleso sikhathi lesi suke sisibhizi ngezinye izinto ezithize so abantu bafone nje ngesikhathi esifanele sizokwazi ukuthi sicommunicate kahle nabo sibanikeze isikhathi abasidingayo. Siyabonga kakhulu futhi ngicela nje sivalelise sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online mani magazine Maskandi Online Magazine siyacela bafowethu nibukele lo mbukiso siyamthanda lapho emakhaya siyabona. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela lo Njabulo Mkhonazi ngimi lapha noQuality mfowabiyela buti kunjani Samapha nomdala njani igama ngiQuality Mabiyela ilembe liqhamela lambe ukhalipha yebo biyelo nento ozakhe ngiphansi olungokwakha angakhele inkosi ngizakhele mina ekhaya kulomuzi umuntu uyaqala zonke indlu umxhaso kaHulumeni siyabonga yebo mfowethu siku album listening session kaXola iStallion mhlawumbe ungawusichazela ukuthi nahlangana kanjani noXola nize nibe nengoma namhlanje uXola ngimazi bengihlezi senkabe record ngokwazi uPhikizulu isaqala inkabe record mhlambe nje bengakabikho abaningi ngathi lonke ibandla lelisenza uPhikizulu la ngifika ngivele ngijwayelene nawo uPhikizulu kodwa ke asikaze sabana umsebenzi esenza nawe noPhikizulu nje umfowethu nje engafikela ke ngaphila naye egoli kakhulu so ngagcina singazigenga ngoba sesisebenza ndawonye yebo mfowethu uQuality Biyela ku2026 singalindela yini kuye umsebenzi umculo ngobukhona semculweni mhlambe nje ngoba isiwile isikhathi sonyaka singalindela yini ukusola amanje aphambili. Alright ngomsebenzi kaQuality umsebenzi ngokhipha ka2 ngonyaka na umsebenzi ngokhiphile ngoMarch ngoFebruary part no February and then bese siphinde sikhipha ngoSeptember makuyophela unyaka so nje abantu abangilandelayo emapage nami namapage amakhulu manganathi umsebenzi bayazi ngisebenza kanjani mina yebo uQuality yazi kuthiwa ngomunye wabaculi abakhipha ingoma bese beyiyeka nje akwenzeke promote ecela abantu ukuthi beyolalela noma kwenza mhlambe mfowethu yini usichazele lapho iqiniso noma okay kulungile mangiqala ngiba uQuality angaze ngaba nawo umuntu engiceke noma ngadependela kuyena ngizethembe ngaba uQuality nje futhi nginethemba ukuthi uNkulunkulu uba wangenza igama maliveze ebantwini angimele futhi mina ngithathe kubuyisile ngikweye lokho ngithathe ngiyibeka phansi kubantu futhi kube khona into engikhula anginike kumuntu mina engisuke ngikuveza ngithi nginakho okwami anginawo umuntu engimphulula ilunda kulesikhathi samanje so nje nginakho ngithola ngoQuality so nginenkolo ukuthi nengoma noma ngiyikhipha ngiyakwazi ukuyiphusha nebandla lami nginalo so mawuthi akwenzakalanga kusuke ngakafanele kwenzeke yebo ayisebonga kakhulu mfowethu yazi ngeke ngibona kwenye podcast nithi nifuna ukwamukela leli bandla elamabhinga angazi uma lagcina ilikhansele lelo gama angazi uma amaqwela noma kanjani nithi nifuna ukubabuyisa ngapha nibafundise mhlawumbe ungathini ngaleyo nto leyo ngabantu abafikayo befica into ikhona beyithathe beyenze yabo bese bethi baphethe besafika bengazi okay ubujongo sifice bukhona umsizo sifice bukhona ubujongo bethu obuhlini kangaka bophela into nani angeke ngithi siyafayithela ukuthi omunye umuntu engaqhamuki nento yakhe but ngoba bona bafuna ukuba icompetition nathi sabemukela ukuthi ababe yithina
bengafiki nokwabo ngoba kuzobulala izwi lokwabo ngoba kubuye qhube nedakamizwa phakathi yeah. No, siyabonga kakhulu mfowethu. Ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine sivalelise. Maskandi Online Magazine siyabonga Nkosini Busi sathi ngaphumela bafuthi nephambili la kunalokho enikhona siyabonga. Siyabonga. Iduze ntanga. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo Wamkhonazi ngimi lapha nobaba uVusizwe Langa. Baba sekubingelela. Kuhamba kanjani? Siyaphila njani? Siyaphila futhi. Baba njengamanje sila ku Style Entertainment ku listening session kaXola. Mhlawumbe ungakusichazela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi wawahlangana naye phambilini uXola nahlangana kanjani ukuze kufinyelele lapha esikhona njengamanje. uXola ngimazela kakhulu emculweni besinokuhlangana kakhulu naye ngiyacabanga ukuthi azangibizele lapha mhlawumbe wangibona kwi listening session ye Universal Music la ngonyaka odlule la kwakulalelwa khona umculo wama artist Universal omlabalaba insizwa okhuzani sijwayelani kanjalo sahlangana kanjalo mfowethu ngalo kwalokho siyazana nje emculweni. Ubabulanga ngicabanga ukuthi ungomunye umuntu esimaziyo mhlawumbe kunyezokuxhumana usebenza ngale ndlela osebenza ngayo professional but ukwazi kanjani ukuthi ukhiphe le relationship ukuthi nanoma usebenza umsebenzi mhlawumbe professional ugqoka formal insuku zonke but still singukubona kwingoma kazwelonke sinokubona emcimbini eMaskandi mhlawumbe lokho ukwazi kanjani ukuthi ungazi ukuhlanganisa kanje. Mfethu ngaba intatheli ngawugqoka uthayi ngigqoka ibhantshi kodwa ngeke ukhiphe ukuthi mina ngumuntu obuya emakhaya eNkandla kwaVimba Imbobo ngumuntu okhule elusa edibha eqhathwa ebuka edlala imigangela so manje mangabe ukuthi ngingena insizweni akunzima ngempela ukuthi ngiguquke ngingabi lento leyo kade uyibona ku television noma kade uyibona ngaphandle mhlambe ngekho ebujongweni emsizweni kulula kakhulu kumina ukushintsha. Ubabulanga mhlawumbe akasichazele njengamanje isikhathi esiphila kuso siyabona ku social media sibaningi sizintatheli ezincane mhlawumbe uma ukhona iadvice ongazasazisa yona njengomuntu osemdala endimeni ukuthi sikhula kanjani senza kanjani kuphi lapho efanele sigcoke khona ukuze nathi sigcine sifikile emazingeni okuhlonishwa njengani ungathini mhlawumbe. Uyabona ninenhlanhla kakhulu ngoba umsebenzi wenu niwenza sekulula ukuxhumana nabantu sekuno social media sekunama smartphone ususebenza nge-smartphone nje uyazi vele wenza istory siphelele thina sathi masikhula kulomkhakha lo umtatheli sibhala nge-type machine lethi qo uyoyibhala ke uthumele kobona ko drum ko Sowetan sifike isitori sakho mhlawumbe esikhahlele noma sifike sibe right uyoshutha ngecamera ubhala ama caption ngapha ngemuva uyabona umsebenzi omningi nomkhulu kabi kuthina lokho nina senisebenza kangcono kabi into nje engani advisor ngayo ukuthi iba wena bese istory sakho usibalansise ungangenza istory esikhuluma ngomuntu oyedwa ekube nomuntu futhi ukhuluma ngaye nje uchemile zama ukuthola inhlangothi zombili uphinde futhi uqinisekise ubuqiniso nobuqotho bestory sakho hayi lapho uzoya phezulu kakhulu. Siyabonga kakhulu Babulanga sicela nje sivalelise sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine sanibonani Danko.